Iqembu Umkhonto Wesizwe lithi lingase lifuna ukuthi-ke kuqale phansi ukuvota ngenxa yezinto ezahlukahlukene elinganeme ngazo. Okukhulumela iqembu uMnumzane Nhlamulo Ndlela uthe banobufakazi obuqanda ikhanda obuthinta ukungasebenzi ngendlela kwenhlangano eyangamela ukukhetha i-IEC. Ithe obunye obuthinta i-ANC ithe isebenzisa izinto zikahulumeni ukufeza izinhloso zayo. Uthe banobufakazi ababuthumele ku-IEC obuhlanganisa-ke obuqoshiwe lapho abantu bebekhuluma ngokuthi baxosha kanjani amalunga abo abegada ukuthi ukhetho luqhubeka ngendlela yini. UNdlela ubekhuluma esithangamini sabezindaba esikhungweni sikazwelonke semiphumela ye-IEC eMidrand ngomgqibelo ebusuku. Bekukhona umholi weqembu uMnumzane Jacob Zuma ufike okokuqala kulesi sikhungo. Uveze ukuthi ngesikhathi kunobuhixihixi ngoLwesihlanu ekuseni lapho imiphumela ibingaveli khona ngenxa yokuthi-ke bekunenkampani ezobuchwepheshe yaseKapa ebikhwabanisa izinto. Bakhulume nabameli babo futhi izeluleko abazitholile kubona bathe kumele futhi kuzokwenzeka. Bacabanga ukuthi kuvotwe kabusha ukufuna kuqale phansi ukuvota ngenye yezinto abazicabangayo. Isiqumo esizokhuluma ngaso kuchaza uNdlela. Uthe okunye bafuna kusungula ikhomishana ezophenya kabanzi ngokwenzekile okhethweni.